Kukhona obhalile wathi nginokuphupha ngigeza ingane encane. Amaphupho-ke ngengane encane maningi achaza izinto ezingafani, kodwa ngizothanda ukuphendula lo obhale lana. Ubhale ukuthi ngiphuphe ngigeza ingane encane. Ngabe lokho kusho ukuthini? Leli phupho lisho ukuthi-ke kunesidalwa esidinga usenzele itiye, noma kunomntwana odinga-ke ukuthi nimenzele umcimbi ekhaya owasweleka. Ngiyathemba ukuthi uphendulekile. Kanti-ke nawe uma ukuthi-ke unokubuza nje okuningi ngengane, ngoba amaphupho ngengane ahlukahlukene kaningi, ungangena kwilink yokuBhayo ku-YouTube wethu la ozothola khona-ke izimpendulo zakho ukuthi-ke achaze ukuthini. Kwesinye isikhathi ingane kuyenzeka ibike inhlahla, kwesinye isikhathi kuyenzeka ingane ibike isilwane, kuyenzeka nje ibike into eningi, kuhluke kaningi. Nawe sungabuza kwi-comment ukuze ngizobuya nempendulo yakho. Nisale kahle.